Amen ke bazalwane. Amen. Amen ke bangcwele. Amen. Bingelele obaba bami abafundisi bami mamkhokheli abashumalikazi. Bingelele nje omama bonke abakhona lana nabasha. Bingelele nje nomndeni wala ekhaya. Egameni lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga ke bathandekayo uNkulunkulu okube kuhle kuye. Wasihola abazalwane saze saba la. Amen ke bathandekayo akubanga ngentando yethu. Kodwa bazalwane kube intando yakhe. Amen. Ngazifundisa ke empilweni yami ukuthi uma ngabe sifika emzini siyokhuleka khona kusho ukuthi uJesu ubese useqedile yena. Amen. Kusho ukuthi thina sesifika nje sesizoshaya istembu. Ngoba abantu bakholwa ngokubona. Bathandekayo. Ngiyakholelwa lokho nje bese kujula enhlizweni yami ukuthi mama beyikhona imize kade ingcono futhi bebekhona akade bethandaza kangcono biza kangcono lo Thixo kodwa namhlanje uye wakhetha ukuthi ngiyakuzwa ukukhala kwakho mntwana ukhala ngaphansi kwesihlahla sokusola amanzi okuphuza. Amen bathandekayo. Namhlanje uye wanikhumbula manje akulona usuku lokudlala lo lempilweni yethu. Kufanele lolu suku nihlale njalo nikhumbula ukuthi thina empilweni yethu noma ngabe ilingo ziyafika thina sake savakashela uNkulunkulu uqobo. Sesizwile bazalwane inceke yenkosi imchaza uNkulunkulu ukuthi bazalwane uthe uNkulunkulu kuye iba ithempeli lami. Sinamhlanje ukuthi njengoba ngikhuluma nje ngimi la akumi mina kodwa kumi yena uqobo. Sinamhlanje ukuthi njengoba ade bekhuluma nje bengakhulumi bona yonke izeluleko kade bezeluleko azibe yichain entanyeni yakho uhlale udlinza ngazo zibe ukuphila ukuthi uNkulunkulu ukhulumile wathi. Amen. Amen ke bathandekayo. Sebeshumayelile bazalwane ngeke ngisashumayela. Bathandekayo. Hayi ngeke ngisashumayela kakhulu bathandekayo. Siyambonga nje kuNkulunkulu bazalwane ukuthi ngendlela asebenze ngakhona ukuthi size labazalwane. Ngiyaqala mina ukuma ngishumayele ngisentabeni. Ngiyaqala nqa ngishumayela nje ngisentabeni. Ngiyaqala bazalwane. Kusho ukuthi ukukhulu uNkulunkulu akade ehlosile. Amen. Ngithe izolo kumama uBhili hayi mama Bhili ematsheni thina sikaze sihambe thina silambile asikaze sihambe thina soyi2 hayi sizothi nje hwabu ntambama senza ukuthatha amandla. Ngathi ngiyakhuleka kwathi uNkulunkulu amandla wakho yini. Hayi ngathi ngathula mangifika enkonzweni umama Bhili Yesu uzohlambuluka mama uNkulunkulu uthe amandla wethu yini. Amen bazalwane. Ngakhumbula bazalwane ngathi abaseyibhedlela. Abanye baneyinyanga neyinyanga ukudla bengasakufaka esiswini. Ngakhumbula bazalwane ngathi futhi bathandekayo
mase ngizohamba emhlabeni ngeke ngilifunele ipapa ngoba akekho ukuthi mayisehamba emhlabeni athi ngifuna ipapa uba mxaka baza bamvala amakhala bemxaka esengasafuni lutho ngoba izinto zasemhlabeni isuke zingasadingeki esebona izinto zangaphesheya kwethu. Sambonga kuNkulunkulu bazalwane wafika kumama ekhaya bazalwane nondodana bafika bazalwane bengeke vele undodana alungelwe ilutho bengeke alungelwe ilutho idlozi adlali bazalwane uyabona umoya lona wedlozi nomoya wokuthakathwa nomoya lo khona wamandiki namandawo emhlabeni ufuna amaKristu astrong na ungene kuwo uzinikele kuJesu ingilosi yalapho kula umaKristu astrong ihambe nawe. Amen. Jesus. Lapho kuzothola ukuphila. Yilapho kuzothola ukuphila ke. Amen basala. Ngoba uNkulunkulu uzoba nawe lapho ubungoma namathonga awakhishwa nje ukuthi uthi sengisindiswe ngumntwana kaNkulunkulu uthethelezo ayiphumi lezo zinto. Amen. Ngizithanda kabi ngoba zithandaza nawe. Ngizithanda kabi ngoba zizayikhuluma izilimi nazo zikuncedisa. Amen. Uze ukuthi ngempela ngiyashumayela enkonzweni futhi ngikhuluma ngezilimi enkonzweni futhi ngiyikhola slide enkonzweni kodwa uzobona ngemsebenzi yalamandiki namandawo ukuthi asekhona. Amen. Ngoba usathane ngeke akunikele utho. Amen. Noma uyasebenza imali yakho uzoyishaya ithefu. Amen. Amen. Usathane ngeke akunike nix usathane akanikani. Amen. Uzobona lapho nje ukuthi lo moya wamandiki usekhona. Lapho umoya wamandiki sewuphumile umoya wobungoma sewuphumile uzobona ukuthi ube nenhlanhla kukho konke okwenzayo. Amen bazala. Siyambonga kuJesu wasinika ivangeli elijulile. Amen. Ivangeli lokuthi asisho thina ukuthi la sithandazela ukuthi awehla ama blessing. Sithandazela abazalwane ama blessing ayimfihlakalo ukuthi igama lami engabe ngiblessekile engabe libhaliwe na. Amen. Amen. I blessing yokuqala kube ngithathe yena ngihambe naye ngigcina imiyalo yakhe ngigcina imiso zakhe ngiqophela ukuphila kwami kuyothi ke abazalwane zingifice zize zingirona. Jesus. Amen. Namhlanje afuna umuntu ozodefika nje besitshela ukuthi ufuna ibusiso. Khona qala uthola ibusiso. Uthi nakhona uthola abayithanda uNkulunkulu. Amen. Uthi ngiyambusisa ngithanda ukumbusisa. Amen. Ngiba nomusa Nkosi yami. Amen bazalwane. Amen. Ngisho noma ngabe uyagula. Amen. Thatha uJesu uqala. Amen. Ayikho into emnandi yokuthi isifo sakho siphilisa uJesu. Amen. Ngimthanda kabi uJesu indodana kaNkulunkulu. Ngoba maye kuphilisa ungcombula impande yena. Akaphula akagawula phezulu. Uhamba yongcombula impande. Amen. Amen. Yes, amen. Sake satetisa umama thina umntwana ngaphumi umntwana angaphumi umamba lo lulama mamzibula 3 days umntwana engaphumi 3 days mamzibula sikhuleka ngempela 3 days kwathi ezophuma uNkulunkulu kwafika ingilosi yathi msana ube nisakhuleka hlabelelani. Amen. Yangena sayibona ngamehlo yathi hlabelelani umthombo waseGolgotha sawuhlabelela sasihlabelela sesiqhuquza nangezisu phansi sithatha ingilosi eziwu3 zathi gubu zathi mazithi gubu zamshayela esifubeni waphuma umntwana. Amen. Zasilandisa indaba ingilosi zathi selokhu saphuma sine 3 days la emkhathini uSathane sivimbile ngenxa yokuthi benikhuleka kodwa ukhona phakathi kwane benikhuleka naye ingahlambulukanga. Umkhuleko wenu ubuthiyekile uSathane uvimbile ngoba nikhuleka ningahlambulukile. Balekile ndlela amandla uNkulunkulu okusebenza wathatha wanika umuntu ukuthi asebenze ngomuntu kodwa umuntu udinga asebenze ehlambulukile. Amen. Akakwazi uNkulunkulu ukusenzela. Amen. Amandla onke okuphila kwakhe uNkulunkulu wawanika umuntu. Amen. Ngoba wayemethemba lo muntu. Wathi uNkulunkulu wemuntu mngani wami ngiyakudala. Uzufane nanami futhi. Ngiyakudala yazi ngeke ngijule mangibheka le ndaba.
ngithi uJesu lithi izwi lenkosi konke akudala wayekhuluma nje ngomlomo okudaleka wayekhuluma nje ngomlomo okudaleka kodwa kwathi mayisezodala umuntu engathi wayigqoke mhlambe waze wakhwica wathi sengiyasebenza ke manje namhlanje ngiyasebenza namhlanje ngathi ngiyayibona indoda uNkulunkulu igoba imbumba ibuye yothatha udaka laphana ibuye igoba imbumba ibuye ithatha amanzi laphana ibuye ixove ibonga umuntu isebenza iluka kodwa yonke into emhlabeni iyidale ngomlomo nje Amen. Yes. Amen wazala. Amen. Amdala umuntu. Yeah. Wamdala wambona ukuthi manje nasi isidumbu sesimile manje. Amen. Asikwazi nokusukuma. Asikwazi nokunyakaza. Amen. Waya ngasemlonyeni. Wathi angikhafulela ukuphila kwami kulo muntu. Ukuze lo muntu lona asukume la. Ngeke asukume engakhafulelanga ukuphila kwami. Ngoba mina uNkulunkulu ngindlela nokubeqiniso nokuphila. Akukho kuyophila ngingekho kuko. Hallelujah. Amen. Akukho kuyophila ngasekho kukho. Mawusuphumile nomoya noma uphila uyafa. Ngoba ngeke uphile uNkulunkulu engekho kuwe. Hallelujah. Wambumba umuntu. Benze isivumelwano nomuntu wathi uyabona sewusukumile uyabona manje ukuthi usukumile umuhle uyabona mngani wami mina ngizohlala la ezulwini uyabona lapha emhlabeni ngikupha umhlaba wonke mngani wami njengoba mina ngibusa la ezulwini ngifuna wena uyobusa umhlaba wonke ubuse Yeah. Yes. ubuse nje mngani wami Amen bazalwane. Kungaba ihlazo bazalwane thina njengoba esho umama loyana ethi wafika ematsheni wathola injabulo kungaba ihlazo bazalwane singayitholi injabulo. Ngoba thina noma ngabe idlingo zifika siyazi ukuthi zilethwa isitha uSathane. Ufuna ukuzosusa le njabulo. Hallelujah. Wambusisa umuntu wampha izinto zonke emhlabeni waze wathi nenhlanzi nani okwakho Yeah. okwakhe konke kodwa kutholakala ukuthi uSathane bazalwana ke silweni noSathane Amen. yabona uSathane akukhathali ukuthi mhlambe su20 or su30 or su20 su10 ake simshayeni uSathane Yeah. Ukusha uSathane bazalwana ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Yeah. Umkhobozi ikhaya. Hallelujah. Ngoba lo muntu usedelele ngempela. Hayi Kodwa ukhona impela ifundiswa amadoda ezinje impela ukhothama emvuzeni mawufika kini impela. Usuguqela lapha emsamo nembuzi. Njengoba nibahle kangaka abafana bami. Ukuba nje impela nje imbuzi sizokuyishaya ngesilevu sayo nje. Ithi mele. How isono kodwa isikhala isizokuba. Kathi ucela inhlanhla wena iyakhala kodwa mangakuthuka manje uthi uyini wena uyimbuzi wena uyakhala futhi uthi ngiyimbuzi kodwa le mbuzi ngabe uthi awangibiza kahle wangibiza ngoNkulunkulu wami engiphila ngaye basila abantu emhlabeni banje abantu bakelemile yakutshela mina babona kahle ukuthi kuze sidle inyama ake sizamisa madoda zami plan phela abantu ngeke bahlabahlabe amen ngoba kuba bahlabela amadlozi ngabe idindilize lapha phandle kuthiwa ingathinta umuntu kusingekho sibona ngamafutha ukuthi abamkhulu bebefikile beyinikiza la Amen. kudlaliwe ngathi ayidlaliwe Amen. Siyabonga. Sambonga uNkulunkulu kakhulu Thank you, mama. Jesus. Sebekhulumile abantwana bakaNkulunkulu. Ngabe ngiyafarisa mangathi ngiyalanda. Basho bazalwana ukuthi uJesu kufanele nemthathe ebhuti ahlale kuwe. Ube yithempeli lakhe. Uhlukane nezinto. Uzophuma ke mfowethu yonke lento esemathunjini akho yamandiki namandawo ngoba noma wayishisa wena ayinandaba lokho kwasha kodwa egazini lakho emathunjini akho ezindini zakho uphi kwakho emkantsheni hleli nje nomandiki sizomkhipha namhlanje ukhetha uJesu uqede lapho uzovuma izono zakho uyihlanza uyihlambulula ngegazi lika Jesu qeda umandiki nomandawo idlozi likwesabe amen
Gcwala umlilo. Liqedele ukwesaba. Amen bazala. Sabe khulumile abantwana bakaNkulunkulu. Ukuthi silethe konke enikufisayo la. Silethe ngisho inhlanhla yonke. uNkulunkulu sembulile ngamazwi akhe bazalwane ukuthi silethe konke enikufisayo. Mina sekuyini nje ukuthi nithathe uJesu nikholwe nimthande. Futhi manje engazazathi sesizokwenza enye into engathi manje sengizoyenza. Yeah. Ngoba kuyenzeka abazalwane umuntu akhonze enkonzweni 20 years. Kodwa lo muntu uhleli namandiki namandawo. Kuyenzeka enkonzweni umuntu esindisiwe ekholwe umntwana kaNkulunkulu kodwa ayikho inhlobo yebad luck engekho kuye. Kuyenzeka umntwana kaNkulunkulu kunabasebenza nje imali abayibona. Iphelele emoyeni. Kuna inhlupheko nje ijazi lakhe ingubo yakhe yokulala. Asisho ukuthi sifuna ukuceba. Yeah. God isinkwa phezulu kwetafula. Amen. Amen bazala. Amen. Besindisiwe abantu balala abantu beklinywa imimoya bakhupha kaba abantu bayagula. Amen. Manje ngathi sesosha umthetho manje. Yeah. Yabona khona ke masifika nje enda ngoba phela la ikhabazana nasizile la ekhaya kuzohlala. Yeah, so Chaza into la ekhaya. Bahlulekile. Ukuchaza phela into la ekhaya abafundisi bami. Phela la ekhaya sizile kuzohlala. Phela la ekhaya kudlalwa ngempela. Ngendlela abasho ngakhona akusinekwa ke la ekhaya kuvezwe izinyo. Kodwa sikuthembayo siyamazi ukuthi mase singile thina kungene yena. Futhi mayingathi asithatha lomkhukhu usuphonsa lapha futhi sizowuphonsa. Kodwa mayingashongo futhi sibela yena. Amen. Sizwa yena. Jesus. Komunye umama sike saya esafika laphana wathi uNkulunkulu asiphume ebandleni ngesonto siyokhuleka kalomama. Ngani yakho iphethwe isithuthwana. Saphuma imoto madoda zamatshe evangeli wawubona wawungathi ziyongcwaba. Siphuma nje izulu likahle linjena nje izulu bakithi. Wathi ubaba umongameli umkhulu uButhelezi wathi ungamdelela uSathane. Ngomdelela uSathane mawazi ukuthi ucashe kuJesu ngempela. Yeah. Wathi ungahambe nje uthi uSathane uzoyidela ingane. Usho uzazi ukuthi unxaka. Uzakulungisa umfoka Devil. uDevil loya. Amen. Ucabanga ukuthi waxoshwe ezulwini nje uyadlala. Akadlali naye. Akafuni noyedwa ozoya lapha. Yeah. Safika bazali. Masingena nje enkonzo sithi sipaka imoto lapha na. Hayi ivalo zemoto zazingasavaleki angisazi siphepho esingakaya. Sakhule kumhlabathi wawugcwele umlomo bazalwane. Hayi. Umhlabathi. Mase sithi sivala umlomo umhlabathi. Ngoba babehambi. Asikhona impela. Umhlabathi ugcwele manje sonke nasakwazi manje Boni uvuvu. Hey. Sengiyakhumbula ukuthi lo mama lona wake wavuma isono sokuthi ubesonta esindisiwe kodwa umfundisi wakhe wayerishi lo mama enezinto zonke lo mama kodwa umfundisi wakhe wathi mayifika ezothandaza esontweni wacaphuna umhlabathi webala lonke. Njengoba izingane zakhe nje ziphethwe ithuthane ehlupheka izingane zakhe iphasile ezikoleni kusebenza kwandoda kusebenza utola ekhaya kuyagulwa nje umfundisi wathatha umhlabathi. Amen. Thakathi. Uthi waye usapho mthangena nje lithatha umhlabathi sizowenzana umhlabathi wenzani Wenzani? Kwathi mayiqeda ukuthatha umhlabathi kwahamba lonke ingcebo. Thwebula. Manje bazalwane masifika lapha sikhuleka isivunguvungu sibuya kanti ubonile ufele ukuthi hey Nakya. naw kuyabayeza ithi ngibuyisela umhlabathi. Amen. Ithi ngibuyisela umhlabathi wabantu. Wafu umhlabathi samangala umhlabathi ongakuvela phi bakithi bekwenze njani ngiyaqala ukuthandaza ngize ngifike ekhaya ngixubha ngamanzi umlomo uzavaleke wena umhlabathi. Emva kwalokho akuphelanga viki ingane zikababa. Emva kwalokho akuphelanga viki ingane zenkosi. Ingane yakhe kade ithole nje ipeace job le kuphi koThekwini kuphi Tracking. Ithole nje ibambe lomunye ama truck njoba kade kuvalwe uDecember nje ubambe lomunye. Yathi mama shona eSketbita uyothatha inhlobo yonke yesitina. Yeah. Hallelujah.
Abuye inkinga zagcwala ekhaya zathi. Amandla Jesu. Ubaba ufana waxoshwa nje wafana waxoshwa nje emsebenzini. Ubaba uyabuya manje enqondweni hayi. Awuthi mina ngiyofuna imali zami. Hayi ngafana ngaxoshwa nje. Imdomile lento umuntu uxoshwa nasemsebenzini hayi nokuyofuna imali zakhe. Ngoba umhlabathi uthathiwe la ekhaya. Hey. Uthatha umfundisi ophethe iBhayibheli. Ungamuzwa la mfundisi akhuluma izilimi. Ungamuzwa eshumayela ungaphenduka namhlanje. Ngcono mina ngikwazi nokushumayela. Ngingcono. Amen. Wahamba ubaba. Mayifika laphana kuthiwa lo baba lo mlungu lo okade sebenza. Kuthiwa nje uma ungathi uyambophisa ukushaya nje ngenhlamvu. Ayithulele phansi. Uthi wafika nangempela kanti kuye kuthi mayibizwe exosha abantu akayinakuya. Ngoba uyazi ukuthi uzokufuna lokho kuthiwa incwadi imbizile ubizwe ngobani ukushaya kubulale lokho. Uthi ngambona efika ecourt. Uthi wafika. Uthi bathi yebo ndoda wena umxoshile lo muntu awumbhadalanga. Wathi ngiyathembisa. Phela kwalenyanga nje. Ngizomnikeza imali yakhe. Amen. Jesus. Hayi. Waqede lapho nangempela waphela ubani January. Yena uJanuary ophelile. Afika imali. Yafika. Amen. December lo baba lona kwathiwa akazobambela omunye emsebenzini. Maye bamba lona ebambela omunye emsebenzini kanti ubambela i-driver. I-driver ama taxi. Yahamba i-driver. Mayifika le driver ithi emfowethu nje uzobamba la nje thina siyadlala. Thina shekisa ama 500 nje. I500 eyakhe uboss i500 eyamba. Ha. Yiyi. Kasetshenzwa la mfowethu. Bayadla. Hayi ke. Lo baba uthi ngathi mina ngeke ngiyenzeke mina lonto mina sengiyakholwa. Mina manje sengisindisiwe. Uthi wathi ngelanga lokuqala eyocheckisa wacheckisa 1000 plus ne 300 ye petrol. Uthi wamangala umlungu. Uthi waphinda futhi ngolosibili nangalosithathu nangalosine nangalosihlanu nangomgqibelo nangesonto. Ngeviki lo muntu une 7000. Usho ukuthi njengoba nje imoto yakhe iquantum eyibhadala 14000 ngenyanga usho ukuthi isinele nge2 weeks. Ngale 2 weeks yakhe lo baba. Into angayazi ekade sidliwa inama errands inani sidliwa ngoba lo mniki 500. Kanti manje Hayi. Yabuya insizwa ithi zongena emsebenzini. Wathi umlungu ake nimnikeni lesa sikolo kodwa singanamasondo le yama usayithinti. Le yami yona le awusayithinti. Wathi futhi ngifuna iyolala kwakho. Nginika yona iyolala ebaleni kwakho. Idindiliza kwakhe nje. faithfulness. Uyambona manje kade thakatha lapho usesangene nje. Akasazi nazi itina zigcwele. Na ina igrosa ingene iqhutshwa ngenkiriva. Na iquantum eminyango. Manje kwenziweni? Unani? Thank you Jesus. Ufunani wewe masonto nabelungu? Ngiyamangala ukuthi umuntu ayisathu umlungu angazi nokuhlupheka akazi naleli indiki leli la umlungu ushayela isilungu sakhe nje umlungu yena une bacon une sandwich uyanibuka nje nina amen manje siyambonga uNkulunkulu bazalwane njoba sesifikela mama thathana uJesu nithatha uJesu nikholwe niqeda ukukholwa abazalwane ingilosi namhlanje manikholwa ingilosi ehamba nathi ematsheni esenzela izimanga nezimangaliso sizoyishiya la amen sizoyishiya la sizoshinqa nawe nguJesu mangabe kukhona wathakathala ekhaya shame namhlanje kodwa ke mina ngibuye ngithi futhi shame kumthakathi ngibuye ngithi shame nakini ngoba inina labenivukela kwenivumela abathakathi mama anibathanda abathakathi banithakathi kufa
ngoba nifuna ukubalekela kuJesu. Khona manje mangake kuthiwa nje kuvela nangu ukhehlelezi la ufika nempondo ze6 million ngabonakala kushawula yini. Yebo. Nithi niyofuna ukuphila kodwa nangu uJesu sizombeka la akafuni nesenti yakho. Hallelujah. Akafuni lutho. Yangizwa ukuthi ngini? Amen. Yebo. Hayi kodwa ngoba kabonakala. Ngoba kabonakala. Amen bazalwane. Shila izwi lakhe bazalwane lathi akanayo indlu. Yokuhlala. Ngoba bazalwane uthi uhlele ezulwini unayo impela ihlala ezulwini kodwa akahleli kamnandi. Ngoba la ayithembe khona ukuthi injabulo izoba khona ayikho emhlabeni. Bamdumazile abantu bamflathela ukumflathela uJesu. Wahlule segazi igazi lakhe sebulewe ethi yothenga umuntu ngoba umuntu wehlulo inyoka ensimini yaseEden wathi mina ngizombuyisela kuwe umuntu uNkulunkulu ngami. Kodwa still thina ke bazalwane sesithola inhlanhla masibambelele. Amen. Ngafunda nje izwi kancane bazalwane bakhulumile abafundisi bami. Easy Chronic 2 Easy Chronic zesibili chapter 20. Baba egameni lika Jesu siyabonga ukuhlanganyela ngezwi lakho. Thank you Jesus. Izwi lakho leli baba sihlambulule ngeqiniso. Nansi nenceku yakho baba izosibusisa ngezwi lakho igcobe ngomlilo baba thatha indebe zakhe. Ukhulume ngazo baba ukhulume imfihlakalo namandla ezulu. Siyabonga baba izwi lakho alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi elithunyelwe kuba lwenze. Siyabonga baba ngegama lika Jesu Kristu siyakhuleka. Amen. Amen bazalwane. Amen. Soqala ku 17 ku 16. Okay, sifunda iziKronike zebisi 2 chapter 20 soqala ku verse 16. Yeah. Isihloko sithi ukunqoba kukaJehoshafati izitha zakhe. 16. Yehlelani kubo kusasa. Bekani baya kukhuphuka ngommango wasesisi. Niyakubafumana ekugcineni kwesigodi ngaphambi kwehlane laseJeruyeli. Akusikho okwenu ukulwa kulempi. Zihleleni nime nibone ukusindisa kaJehova. Amen. Nina Juda neJerusalem ningesabi ningaphela amandla. Phumelani kubo kusasa ngokuba uJehova unani. Amen. Amen. Nalapho bazalwane. Amen bazalwane. Amen. Amen bathandeka. Sebekhulumile abantwana bakaNkulunkulu sengiyathayisela nje. Khulumile uNkulunkulu ngoba umfundisi unene naye. Asho bazalwane ukuthi uNkulunkulu prophet ukuthi noma sikathandaza sithina uNkulunkulu seyilethile impumuzo. Siyam. Usayilethile impumuzo. Sengiphumulile. Ukini ke bazalwane kuyilanda edustbinini laphi lahlwe khona. Ukini ke kodwa namhlanje masiphuma nje sivala sihamba la ekhaya azini ukuthi impumulo seyikhona. Amen. Amen. Seyikhona impumulo. Amen. Ilothe uye ukuprofeta into engicabangile ebusuku ngathi mina njengoba siya lapha Nkosi yami ngiyazi ukuthi udibi lwasezulwini selukhona. Yeah. Amen. Ngathi ngiyazi ukuthi impi yasezulwini ehlomile seyikhona already. Amen. Seyilwile. Amen. Thina sesiza nje ukuzoshaya istembu sokuthi kwangena impi yasezulwini la. Yazolwa na yonke inhlobo yedimoni la. Amen. Malemba thelele ijazi lempumuzo. Ngokuthi ozanini kimi nina nonke nikhathele. Mase ukhathele kanjena sathi nangu ngikhona mina Jehova uNkulunkulu ngizokuphumuza. Phumula phela. Amen. Amen. Musufana nenkukhu. Ukuthi mayiboshwe okwena isikhathi eside mayisikhitshwa lapha seyibekela umbile eplatini idla igida phezukwawo. Igida phezu kombili uchitha ayisathi ukuthi hey amalanga angaka ngiboshiwe awuthi ngongele lokudla. Amen. Amen bazalwane. Amen. Impumuzo ikhona kwaJesu. Manje uthi ezwini lakhe uthi ehlelani kubo nina. Uthi nina ningesabi ngimthanda lo Jesu ngoba eyakhe impi mayihlela uyakhuluma nokuthi bazothola kanjani izitha zakho. Yeah. Amen. Amen.
uyakhuluma uJesu uthi ehlelani kubo Yeah. nizobathola manehla kubo masingcwele bazalwane thina senyukela kuJesu sizowuqumba phansi umbuso kaSathane into esibhekene nayo kakhulu bazalwane uqumba phansi umbuso kaSathane Amen. indaba zokukholwa indaba zokusindiswa indaba zobuntwana bakaNkulunkulu indaba zani azisebenzi indaba ezisebenza uqumba phansi umbuso kaSathane indaba ezisebenzayo ukuyiphindiselela kuSathane ukuthi leli igazi eligxaza ngigcatshwa izinyanga ngizoke ngigcabe ingozi Sathane ekhanda ukuzwe ukuthi ukugcaba kuhlungu kanjani Yeah. uphondololo wawungikhatha ngalo Sathane mina ngisazoke nje ngikufaka isibhakela semthandazo Amen. ngikunqunise Sathane ngikufaka nje isibhakela somthandazo mina ngikushise nje mina ngomthandazo Amen. Amen. ama blue eyes lawe sashaywa amadoda eshaya isikhumula amazinyo mina ngisazoke ngikhumula wena Sathane ngomkhuleko nje Amen. Thank you, Jesus. hayi futhi okunye liphinde sisirulu ngifaya Uverse 17 ithi akusikho okwenu kulwa kulempi zihleleni nime nibone ukusindisa kaJehova amen sihleleni nime ngoba kusikhona ukusindisa kwenu kulempi zihlele umzalwane wedwa ungathi uzomuza uNkulunkulu ngoba usenkonzweni ungathi uzomuza uNkulunkulu ngoba uhlangene nabazalwane uzosincomela ukuthi hey kwaze kwashisa enkonzweni namhlanje sablesseka enkonzweni namhlanje iHoly Spirit ibikhona kodwa kwakho ayikho iHoly Spirit ama blessing kwakho awekho angifuni nje mina la umuntu ozothi ngiyangaze ngablesseka kodwa ishoshala ziphuma isahamba ngama wheelchair ake sithi sablesseka ngoba simbona enza isimangaliso Yeah. Hey. amen bazalwa amen uthi bazalwane uthi lapha ezweni inhliziyo zenu uthi mazingakhathazeki uJohane uthi kholwani yini uthi nje inhliziyo zakhathazeka kangaka inhliziyo zabangcwele yangizwa hey kumnandi bazalwane mnandi ukhona yamuza ubaba uMthembu uthi wa practice einsizwa ukuthi uziphi yakhuphuka wa practice einsizwa manje kuvuka ikhali njengoba kwavuka ikhali kuDavida Amen. athi mina bengilusa izimvu zikababa kwaqhamuka igwele mina kaHlephumlo uyazizwa ikhali phela nathi bazalwa nasifananga nje savumbuka nje singakholwa zake nathi saye Sunday school akavuke nawe ikhali ze Sunday school zivuka ikhali ze Sunday school zivuka ikhali zako Assemblies of God ngempela thina sakhula saba zintombi saze sano 25 sikayazi indoda yaqina imizimba yethu yaqina imisipha yethu kwaqina imkantja Amen. wesizwe uqine lo mzimba intombazana ungasheshulele nabafana kuyakusiza lo msugugile awusheshe wohloke ngoba bakudala kuyipentshisa lehlaza utshele mina ungalali njalo abafana basishane kuyakusiza bengakudla usayipentshisa lehlaza livuthi ipentshisi laba manje balidla ipentshisi lisenoboya libaba lithi gaqa abakuzwa nobumnandi baleli ipentshisi abazi amen saba izintombi assembly Thank you, Jesus. sakhule assembly saba amagungqela Oh, yes. wathula umsindo kodwa yinye into eyayisihlupha samagungqela enyameni emphefumulweni sasingabafazi sasingabafazi emphefumulweni ngoba hayi ubrother la siyamthanda lo brother hey bazalo kuhlungu yabona la imantsheni uNkulunkulu sithandile ngokuthi ngempela makushada intombi asivezele uNkulunkulu ukuthi lo ushada nalo ngakholiswa yilokho mina lo ntombi niyangilethe emantsheni mangizwa ngafika mina kwakushada bani kwakushada uShozi akushada uShozi ngisazi waqala ukushada emantsheni ngafika kwathiwa le ntombi ke ayizange ishelane nalensizwa uNkulunkulu ukhulumile
wakhuluma kumkhulu uqala bathe beza beletha ukuthi ubani uthi ngishade nobani umkhulu kade sazi kwafika ingilosi kumkhulu yamtshela Amen. ngathi nali ngoba eassemblies kaGod kade sesifike ayikho into ebuhlungu ulingwe ngobrada umthanda uzumthandisise uyezwa ngesonto elizayo sekuthiwa simisa nobani ayikho into ebuhlungu nje futhi angithi laphana thina singamantombazane khona la eassembly siyahlala sisho ukuthi ayi mina ngiyayifela ngubani Yo. ngiyayifela yabona nje yabona ngiyayifela ngo siyaxoxelana nabo mabeqhamuka ungcono kusemasontweni nabo mayiqhamuka lo brother sebeqhwebana na mbona masigqoka laphana emhlanganweni sizintombi qhoka kahle phela khona ezokubona ubrother akazi lo brother John ukuthi wena uyamfuna akazi Ubhizi. uyicabangela into yayiyimbi bazalwane assembly ni sisu somfazi niufoni ngamantombazane nicabanga ubrother oyi1 Anishawu sathana niqeda athi nina nizolingwa ngendoda eyodwa nina nizoba izifebe lezi edlula ifebe Yo. Yes. mhlambe kwenzekeke ngempela lo brother lona amiswe nothandi uthandi olama yena wena nawe kade ulingwa ngalo brother sekuxabela isisu somfazi ukakwenzeka yithi ukakwenzeka bathi ungithathela indoda ungithathela indoda kodwa kaze kukhulunywe lento iwa nje ngaphakathi iqoqodwa nje ngaphakathi akuhlanjulukwa mawuthi akumfundisi uthi awungafa ngilingwa ngojabulani athambe uyothandaza Amen. Uhambe yakumfundisi uthi ngilingwa ngojabulani ngiyamthanda mhlambe lo jabulani yena mfundisi lo umthandazela uthi umthandela uThemba useyakuzonda umfundisi uthi lokho yakulingwa ngojabulani mina ngimthandela indodakazi yami You. Hayi. ujabulani mina ngimthandela indoda ngoba ujabulani unemonto ujabulani nayo unamasuthu nayo ngimthandela indodakazi yami nami indodakazi yami ngifuna iyodla kahle ngifuna ukungena lokho into esamasontweni Amen. amen phinda sisi Uverse 17 ithi akusikho kwenu ukulwa kulempi zihlalane nime nibone ukusindisa kaJehova nina Juda neJerusalem ningesabi ningaphela amandla phumelani kubo kusasa ngokuba uJehova unani amen ningesabi ningaphela amandla kusikhona okwenu lokukulwa phumelani kubo namhlanje mama ukugijima la ibaleni uthandaze kakhulu akithi ngizwa mina ngishumela kakhulu mama umthakathi usenesto uyangizwa ukuthi imfene yakhe iyafa namhlanje akithi uyangizwa uthandaze mama uthandaze bhuti kuphi emsosheni kuphi emsosheni usifunze kusine group yama social shayuka yabona lento wayifunda emsosheni lokuqina lokwenza nto kwenzela kumoya manje Hallelujah. shaya manje ungesali leyo kade ngibona la ekhaya mntana ekuphethe nakuphi oyichazile akuyona yini ngiyambonga lo mntwana abazalwane enhluphekweni zakhe zonke uwa nomama akhe vuka amen bathandeka enhluphekweni zakhe zonke ukhuluma nomama manje mama mina ngisazi ukuthi naye lathi ngisazi ukuthi ngenze njani manje athi hayi ake sambe ke siye Orange Farm bafika sebeze bafika kayi2 fika nayo mama akhe amen bazalwane ilwa impi bengaboni ngisho noma liyafika akubonakali ngisho ngizokubona ngoba ikhona eyamandiki namandawo usathana uthi wangishiya uthi ngizokubonisa ngoba uthi ezwini lakhe efuna ukuthi abantu bamkhonze uthi konke okusemhlabeni ngokwami uthi ngikupha loye ngithanda ukumupha esheqamba amanga ngoba waqamba amanga nasensimini yase Eden Yeah. amen Amen.